I love what indigenous knowledge systems entail. IKS is holistic. It looked at every aspect of life. Did you know that if you want to enhance your eyesight, you need nothing other than carrots? Alingani bam nani bafundi, ngaphambi kokuthi siqalise, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are loved, valued, and appreciated. Let me also extend this acknowledgement to our lovely visitors. Guys, stay here and make this your permanent home. You will not regret. As you do that, please spread the word, because that will assist the channel kakhulu. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo, obhalwe ngo-NA Mahaye no-ZE Sizokwenza inkondlo osihloko sayo sithi Musani. Tholakala ekhasini lamashumi nesishiyagalombili. Ifundeka ngalolu hlobo. Musani KNN Gcumisa. Musani ukukhala, musani ukubibitheka, musani ukulila. Nimlilelelane uma. Kanazi yini ukuthi uyephi na? Kanazi yini ukuthi ubizwephi na? Kanazi yini ukuthi ungokabani na? Kaniqondi yini ukuthi akuwenu na? Pho nihlushwa yini uma esekhaya? Pho anithokoze ngani uma esekhaya? Thulani nithokoze, lokhu usebiziwe. Thulisani abathuthumelayo ngosebiziwe. Vumani ukuthi ubizwe nguyena. Vulani izinhliziyo zenu kuyena. Iyaphela lapha inkondlo yethu. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Le nkondlo inemigqa eyi-14. Lokho kuchaza ukuthi le nkondlo iyi-sonnet. Isihloko sale nkondlo sithi Musani. Yini esikuphawulayo? Siphawula ukuthi uma uthi musa emntwini, usuke umtshela ukuba angakwenzi okuthile. Usuke uthi makapheze, makakiyeke. Ukhuluma nomuntu oyedwa. Kuyacaca-ke ukuthi uma ujobelela isakhi esithi ni ekugcineni kwegama elithi musa, usuke usukhuluma neningi labantu. Kulesi sihloko kuphinde kwasetshenziswa nophawu lokuloba elibizwa ngokuthiwa umbabazi. La kulesi sihloko umbabazi usetshenziselwe ukuphoqa. Imbongi iphoqa iningi labantu ukuba lipheze ukwenza into ethile. Ake siboneke ukuthi bebenqatshelwe ukwenze njani. Umugqa uqala. Musani ukukhala. Ukukhala ukuphuma inyembezi emehlweni ngenxa yokungaphatheki kahle. Umugqa wesibili. Musani ukubibitheka. Umugqa wesithathu. Musani ukulila. Kungani le migqa ngifunda yonke kanye kanye? Yingoba umugqa wokuqala usitshela ukuthi abantu mabayeke ukuphuma izinyembezi emehlweni yize bengaphathekile kahle. Bese umugqa wesibili usiqamisela ukuthi kukhona bakhala ngokubihlika, kungezwakali mhlambe ukuphuma kwezwi noma bangawubanga umsindo.
Kodwa umugqa wesithathu usitshela olunye uhlobo lokukhala ngoba kuthiwa bayalila. Lapha-ke sekugqama ukuthi sebekhala-ke manje ngokumemeza, sebebanga umsindo. Liyaphuma izwi kusukela emgqeni wokuqala kuze kuye emgqeni wesithathu. Sibona ukuxhumana-siqalo okugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukugqamisa umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi imbongi ikhuza iningi labantu ukuba bangakwenzi okuthile, iyabaphoqa. Siphinde sibone imvumelwano-maphakathi emagameni amathathu afundeka ngalolu hlobo: ukukhala, ukubibitheka, ukulila. Le mvumelwano-maphakathi yakhiwe uyini umsebenzi wale mvumelwano-maphakathi ethi uku. Okokuqala, ukugqamisa umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ugqamisa izinhlobo zokukhala ezimbili. Umuntu angakhala ngokubihlika, angawubanga umsindo, noma akhale ngokumemeza, ebanga umsindo. Okwesithathu, ukugqamisa ukungeneliseki komndeni, lowo ozwa ubuhlungu, olilayo. Umugqa wesine, nimlilelelane uma. Igama elithi nimlilelelane sesiyalazi ukuthi lichaza ukukhala kakhulu, umemeze, kuphume izwi. Igama elithi uma lisho umuntu wesifazane ozele, lichaza umzali. Kungenzeka nembongi nayo ingomunye wabantwana balowo mzali. Kulo mugqa sibona amachashaza amathathu phakathi konkamisa ofundeka ngalolu hlobo, kanye negama elithi ma. Amachashaza womathathu agqamisa isimo esingesihle, agqamisa ukuthi yize imbongi ibakhuza laba abanye abantu ukuba bangakhali, kodwa nayo ayiphathekile kahle, yingakho nje ingingiza. Sizofunda kusukela emgqeni wesihlanu size siyokuma emgqeni wesikhombisa, kufundeka ngalolu hlobo. Kanazi yini ukuthi uyephi na? Kanazi yini ukuthi ubizwephi na? Kanazi yini ukuthi ungukabani na? Imbongi ikhethe igama elithi kanazi ukuchaza ukungabi nalwazi mayelana nokufa, ngoba kuyabonakala la ukuthi abantu abathuliswayo yilaba abakhalayo ngoba uma wabo esedlulile emhlabeni. Imbongi yakhetha igama elithi yini kuyo yomithathu lemigqa ukugqamisa ukungabaza. Yini lena imbongi engabaza ngayo? Imbongi yangabaza ukuthi kungayiyo kuphela yini eyaziyo ukuthi njengoba uma wayo esedlulile emhlabeni uye kuphi, laba abanye yingani bona bengazi. Kuyacaca ukuthi leli gama elithi yini liphinde libonakale sengathi liqukethe umuzwa wokucasuka. Yebo phela imbongi iyahlawumbisa, kodwa kuyabonakala ukuthi lokuthi laba abanye abazi ukuthi uma wabo uyaphi njengoba esedlulile emhlabeni, kuyamcasula, kuyamnenga, kuyamthukuthelisa. Emgqeni wesihlanu nomugqa wesithupha
sithola amagama alandelayo: uyephi, ubizwephi. La magama agcina ngelunga noma uhlamvu oluthi phi. Uphi lona ugqamisa indawo noma uchaza indawo thizeni lapho lowo osedlulile emhlabeni aye khona. Ekugcineni kwale migqa emine, ake sibone kusukela emgqeni wesihlanu kuze kuye emgqeni wesishiyagalombili, sithola una. Yini umsebenzi waleli gama elithi na? Ligqamisa ukuthi imigqa yomine ibingeke yezwakala sengathi iwumbuzo ukube una ubungekho. Una simply changes a statement into a question. Imbongi ibisithasisela-ke ngokuthi isebenzise umbuzo mbumbulu ekugcineni kwale migqa kusukela emgqeni wesine yize igama elithi na lingekho khona kuze kuye emgqeni weshumi yize emgqeni wesishiyagalolunye nasemgqeni weshumi una ungekho. Ake siboneke ukuthi uyini umsebenzi wophawu lokuloba esilubiza ngokuthi lingumbuzo mbumbulu. Lolu phawu lugqamisa ukuthi imbongi ayilindele impendulo. Ligqamisa ukuthi imbongi iyathandabuza, imbongi iyangabaza. Lento imbongi ekhuluma ngayo ayinaso isiqiniseko sayo, iyahlawumbisa. Bese sikushilo lokho ekuqaleni, ngakho-ke sizodlula. Umugqa wesishiyagalombili kaniqondi yini ukuthi akuwenu na? Leli gama elithi kaniqondi liphindaphindiwe, linomqondo ofanayo negama elithi kanazi. Singakhohlwa, igama elithi kanazi lisetshenziswe kusukela emgqeni wesihlanu kuye emgqeni wesikhombisa, okuchaza ukuthi liwukuxhumana-siqalo. Ake sifunde umugqa olandelayo. Pho nihlushwa yini uma seyekhaya? Ngizofunda nomugqa weshumi. Pho anithokozi ngani uma seyekhaya? Ukuxhumana-siqalo upho kugqamisa okulandelayo: ukubonakala kwembongi sengathi ayinandaba nosizi ababhekene nalo labo abakhalayo. Okwesibili, ukubonakala kwembongi njengomuntu onendelelo. Imbongi ibonakala sengathi iyabachwensa labo abakhalayo, kwazise banolwazi oluncane, kwazise bakhathazwa ubala. Ngakho imbongi ikhethelela gama elithi nihlushwa. Balingani bami nani bafundi, igama elilandelayo elisetshenziswe njengokuxhumana-sigcino kule migqa yomibili elithi ekhaya kuzwakala sengathi liphendula umbuzo obuziwe ngenhla emagameni amabili athi uyephi negama elithi ubizwephi. Khumbula sithe uphi owuhlamvu lokugcina kulamagama womabili ugqamisa indawo. Kuyacaca ukuthi imbongi le ndawo ebikhuluma ngayo emgqeni wesihlanu nowesithupha yikhaya, leli imbongi ekhuluma ngalo emgqeni wesishiyagalolunye noweshumi. Umugqa weshumi nanye nomugqa weshumi nambili. Thulani nithokoze, lokhu usebiziwe. Thulisani abathuthumelayo,
ngosebiziwe. Ukuxhumana-siqalo emgqeni we-11 nowe-10 okufundeka ngalolu hlobo Thulani, Thulisani kuqukethe umuzwa wokuncenga. Okwesibili, lokhu kuxhumana-siqalo kubonakala sengathi kuyawuphikisa umqondo owethulwe yisihloko, umugqa wokuqala, owesibili nowesithathu egameni elithi Musani, ngoba ngaleli gama elithi Musani bekuzwakala sengathi imbongi iyabathethisa, bekuzwakala sengathi imbongi iyabaphoqa, bekuzwakala sengathi imbongi ifuna ukuthi bayiyekele ngokushesha lento abayenzayo. Kodwa manje uma isithi Thulani, sesibona sengathi imbongi la isinesineke, imbongi la isiyaqonda ukuthi laba bantu bezwa ubuhlungu. Igama elithi abathuthumelayo lichaza ukuvevezela ngenxa yokusaba. Ubani nje ongeke aphatheke kabi uma ngabe kuthiwe ushiywe unina. Ukuxhumana-sigcino okufundeka ngalolu hlobo usebiziwe, ngosebiziwe kuzwakala sengathi kuphendula umbuzo obuzwe yilamagama alandelayo emgqeni wesikhombisa nomugqa wesishiyagalombili athi ungokabani, kanye namagama alandelayo atholakala emgqeni wesishiyagalombili kaniqondi akuwenu na. Lokhu kuxhumana-sigcino kugqamisa ukuthi uma lona osedlulile emhlabeni ulandele umyalelo womuntu thizeni, sesiyamazi ukuthi lo muntu lowo ukuphi, usekhaya. Yingani sithi kugqamisa ukulandelwa komyalelo? Yingoba imbongi ikhethelela gama elithi usebiziwe, ukubiza umuntu, ukumqhweba ngezwi, ukummemeza. Umugqa we-13 nowe-14, vumani ukuthi ubizwe nguyena, vulani izinhliziyo zenu kuyena. Imbongi isebenzise imvumelwano-siqalo uvu egameni elithi vumani nasegameni elithi vulani ukubagqugquzela ukuba bamukele isimo njengoba sinjalo, bahambisane naloko okushiwo umdali. Yimaphi amagama imbongi awasebenzisile ukugqamisa ukuthi ikhuluma ngomdali? Yile gama elithi nguyena elitholakala emgqeni we-13 negama elithi kuyena elitholakala emgqeni we-14. Ake sisonge sigoqe umqondo osobala wale nkondlo. Lapha imbongi ikhuluma ngokufa. Ibona abantu abakhalayo ngezindlela ezimbili ezahlukene. Kukhona abantu abakhala ubumayemaye, badazuluke babange umsindo. Imbongi ithi labo bayalila, bayaholola, balila isikanandi. Besithi imbongi kukhona labo abakhala buthule, ungaphumi nazwi elincane nje. Ithi imbongi labo bayabibitheka. Imbongi iyaqonda ukukhala kwabo, yingoba bangaphathekile kahle, bashonelwe ngumawabo. Nanoma kunjalo, imbongi iyabaphoqa
ithi mabapheze ukukhala, ithi mabakuyekele, ithi mabathule, bangakwenzi lokhu abakwenzayo. Njengoba ibathulisa nje, ibeka izizathu ezithile. Okokuqala, imbongi iyangabaza ukuthi ingabe laba bantu abanalo yini ulwazi lokuthi njengoba esedlulile emhlabeni uma wabo, uhambile uye ekhaya ezweni elingaziwa muntu. Kuyamangaza-ke ukuthi yena akwazi lokho, kodwa bona bangakwazi lokho. Ukungabaza kwembongi kwethulwe ngokusetshenziswa kwegama elithi yini. Okwesibili, imbongi izibona inelungelo lokuba ibadelele labo abakhalayo ngokuthi isebenzise igama elithi pho, ngoba kuyona kukhanya bha ukuthi nanoma wonke umuntu ezwa ubuhlungu, kodwa asikho isidingo sokukhala ngoba kwaziwa kahle kamhlophe ukuthi lowo sedlulile emhlabeni uyephi. Leli gama elithi pho ligqamisa ithoni yokugcona, kwazise kubonakala sengathi imbongi iyabachukuluza. Siphinde sibone imbongi isinesineke manje, isibonisa uzwelo nokubacabangela labo abakhalayo ngokuthi imbongi isebenzise igama elithi Thulani nelithi Thulisani. Iphinde ibatshele ukuthi abamukele isimo ngokusetshenziswa kwamagama athi vumani negama elithi vulani. Balingani bami nane bafundi, siyabonga nisale kahle, niyathandwa.